Mangisondele kuwe na Nkosi mangikuzwa inhlupheko ingathokoza ingathokoza ngilithi nje ungisondeze Nkosi kuwena ingathokoza ingathokoza ukudumisa isakramente eliyingcwele laseLathini. Lokhu ngumzimba wami, alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Sindisi noNkulunkulu wethu, ngaleli sakramente wasipha isimangaliso esingachazeki nesingaqondakali. Singaphinda nje kuphela amazwi akho asitshela ukuthi lesi sinkwa esibona amehlo ethu singumzimba wakho owanikelela thina. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Nginani zonke izinsuku. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Nkosi Jesu Kristu, phambi kokwenyukela kwakho ezulwini wabathembisa abapostoli bakho wathi, ngizohlala nani kuze kube sekupheleni komhlaba. Wawaqinisa lamazwi akho ngendlela emangalisayo, ngoba awuhlali nje nathi ngokubakhona kwakho njengoNkulunkulu okhona ezindaweni zonke. Wazilungisela ngempela idokodo phakathi kwethu lapha esontweni lethu. Siyabonga Nkosi, wena ukhona phakathi kwethu ngaleli sakramente lokuthanda. Lapha ikhona ngempela indlu kaNkulunkulu nesango lesono. Ngoba wena Nkosi ukhona eLathini ngobuNkulunkulu bakho nobuntu bakho bufihlekile esimweni sesinkwa. Ungumfo wethu nomngane wethu. Siyakubonga mfo wethu. Siyakuthanda mngane wethu. Siyakutusa Nkosi yethu. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Isinkwa sasezulwini. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Nkosi Jesu Kristu, awusiphanga ngaleli sakramente indlela yokuba khona kwakho lapha emhlabeni kuphela. Awusiphanga nje isikhumbuziso semsebenzi yakho emkhulu. Qha wafuna ukuba ukudla kwethu kwalempilo emangalisayo esayithola embhabhatisweni wethu. Nkosi, wena uyisinkwa esiphilayo esehla sivela ezulwini. Nkosi, wena uqobo washo ukuthi isinkwa engininika sona singumzimba wami negazi lami. Nkosi, le mfihlakalo inkulu ubani ungayiqonda na? Sikholwa kuwe ngoba wena kuphela unamazwi aphilayo naphilisayo. Nkosi, wasiyala wathi uma umuntu engadli lesi sinkwa engaphuzi lesi sitsha
akanasabelo kimi. Nkosi, ake ungivumele ukuba ngihlale njalo othandweni lwakho, ukuba ngibe namandla okwamukela wena njalo uma ngiya emiseni. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Ilithani likaMaria ocwebileyo, Nkosi sihawukele. Kristo sihawukele. Nkosi sihawukele. Kristo silalele. Kristo silalele umusa. Nkulunkulu uyise wasezulwini sihawukele. Nkulunkulu ndodana msindisi womhlaba. Nkulunkulu umoya ocwebileyo. Uthatha ocwebileyo wena onguNkulunkulu munye. Maria ocwebileyo. Mzalo ocwebileyo kaNkulunkulu sikhulekele. Virigo elicwebileyo wena olivrigo emavrigweni. Nina kaKristo. Nina webandla. Nina wegracia likaNkulunkulu. Nina ocwebecwe. Nina omhlophe inhliziyo otheqwa. Nina ongoniwanga. Nina ongenasici. Nina othandekayo. Nina omangalisayo. Nina wokululeka okuhle. Nina womdali. Nina womsindisi. Virigo elihlakaniphile elithechi. Virigo elidumisekayo. Virigo elibabazekayo. Virigo elinamandla. Virigo elimnene. Virigo elithembekayo. Sibuko sokulunga. Sihlalo sokuhlakanipha. Sisusa sokuthokoza kwethu. Sitsha sokomoya. Sitsha esazisekayo. Sitsha esiqhamile somoya wokukhuleka. Rosa eliyimfihlo. Nqaba kaDavide. Nqaba eyakhiwe ngamazinyo endlovu. Ndlu yegolide. Ndlwana yesivumelwano. Sango lezulu. Khwezi lokusa. Kusinda kwabagulayo. Nqaba yezoni. Mduduzi wabalusizi. Nsizwa yamaKristo. Nkosikazi yezingelosi. Nkosikazi yabapatriarche. Nkosikazi yabaprofete. Nkosikazi yabafelukholo. Nkosikazi yabavumukholo. Nkosikazi yabacwebileyo bonke. Nkosikazi wena owathathathwa ungenaso isono sokuqala. Nkosikazi wena owenyuselwa ezulwini. Nkosikazi Yerusalema elingcwele kakhulu. Nkosikazi yoxolo. Nkosikazi yoxolo. Nkosikazi yoxolo. Mvana kaNkulunkulu wena osusa izono zomhlaba. Siyekele Jesu. Mvana kaNkulunkulu wena osusa izono zomhlaba. Silalele ngomusa Jesu. Mvana kaNkulunkulu wena osusa izono zomhlaba. Sihawukele Jesu. Sibalekela kuwe inqaba yethu, mzalo oxokileyo kaNkulunkulu. Ungakudeleli ukuncenga kwethu sixakekile. Awube yilokhu sihlangula njalo ezingozini zonke. Wena Virigo elidumileyo elihlahlamelisiweyo. Mzalo oxokileyo kaNkulunkulu sikhulekele. Sikhuleke, siyancenga Nkosi, thela igracia lakho enhlizweni zethu. Khona ukuthi ngokubika kwengelosi siqonde ukuthi uKristu indodana yakho.
wazenza umuntu usize sithole isokho sokutholakala ekuvukeni ngokuhlushwa nangokunqinisa kwakhe sicela ngayo Kristu inkosi yethu. Amen. Joseph ocebileyo sikhulekele size sifanele uKristu asithembiseko asikhulekeni siyancenga Nkosi masisizwe izinzuzelo zomyeni umzali wakho ocwebecwe yikhona kothi ngokusicelela kwakhe siphiwe singekuthole ngamandla ethu sicela kuwe ophila ubusa izikhathi ngezikhathi. Njengamanje sizothula nje imizuzu emihlanu eloyo naloyo phakathi kwethu azicelele esakramenteni elingcwele cwela selathini. Phakathi kwethu kukhona abafowethu nodadewethu ababhekene nenkinga emakhaya. Abanye bayahlukunyezwa, bahlukunyezwa obaba babo. Abanye bahlukunyezwa izihlobo zabo. Abanye bahlukunyezwa abantu emphakathini. Namhlanje sizobika lonke usizo lusikhungetho lusiphethe emakhaya. Sizothi uNkulunkulu wena uyabona. Wena uNkulunkulu ey'meni esibhekana nazo wena uyabona. Ukhona ubaba usibiya utheni khona abalindile imiphumela njengamanje banovalo ukuthi bazi izokhuma ithini. Namhlanje sizocela amandla uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukubhekana nanoma uhlobo lolu lwemiphumela esizoyithola esikoleni. Abanye bashiya abazali babo. Khona phakathi kwethu abangasenabo ma khona abangasenabo baba. Sizocela namhlanje sizothi uNkulunkulu wena ungubaba wethandane. Sizokhosela kuyena namhlanje. Asisithuleke eloyo naloyo phakathi kwethu akhuleke kuthule acele. Abanye bazocelela abazali babo umsebenzi. Abanye bazocelela izihlobo zabo bafowabo dadewabo umsebenzi. Sona ngesikhathi lesi sokuthi sizibike kuNkulunkulu. Sicele lokho esikudingayo. Sibonge khona bazobonga uNkulunkulu. Sibonge isipho sempilo. Ontanga yethu abanye bahlele emgaqweni abanandawo zokulala kodwa thina uNkulunkulu sasiphile indawo yokulala. Abanye abazi ukuthi bazodlala njengoba belele namhlanje abazi ukuthi kusasa bazavuka emehlweni. Kodwa abanye bethu uNkulunkulu sabaphile leso sibusiso sizobonga uNkulunkulu. Abanye abanazo iy'gubo zokushintsha noma zokugqoka. Thina uNkulunkulu sasiphile sizobonga konke lokho. Sizobonga abazali. Abanye banabo abazali kodwa ba-absent. They have absent fathers and mothers. Abanye bayahola imali yey'ngane kodwa futhi ababasaphothi. Thina abethu abazali basasenzela sizobonga konke lokho kuhle. Sizobonga ukuthi sabhabhadiswa ebandleni elikhatholika. Khona ingane ezifisa ukubhabhadiswa ezingabhabhadisiwe. Sizobonga ukuthi nje sinenhlanhla ukuthi sibe izikhonzi sihlale lathini laNkulunkulu endaweni encane. Sizobonga namhlanje. Bakhona bafisa ukuthi babe izikhonzi kodwa kunezinto ezibavimbayo. Sizobonga konke lokho. Asike sithuleni ke eloyo naloyo acele abonge. Kupindu kulu
alibongwe ikasi lakhe eliligugu kakhulu. Kabongwe uJesu osesakramenteni elingcwele laselathini. Kabongwe umoya ocwebileyo umthokozisi. Kabongwe unina ophakemeyo kaNkulunkulu, uMaria othwebethwe. Kabongwe ukuthatha kwakhe okuyingcwele okungenasici. Kabongwe ukwenyuselwa kwakhe ngobukhosi ezulwini. Alibongwe igama likaMaria othi umzali abe yimviriko. Kabongwe uJosefa ongcwelileyo umyeni wakhe onhliziyo imhlophe qwa. Kabongwe uNkulunkulu ngezingelosi zakhe nangabacwebileyo bakhe. Benedicamus Patrem et Filium cum Sanctus Spiritu. Laudemus et super exaltemus eum in secula. Benedictus est Domine in firmamento caeli, et laudabilis et gloriosus et super exaltatus in secula. Domine exaudi orationem meam, et clamor meius a te veniat. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Asikhuleke. Nkulunkulu wena okuhawukela kwakho kungenakubala, omusa wakho ungumtapo ongapheliyo. Sibonga ubukhosi bakho obunobubele kakhulu. Sibonga ngezipho osiphe zona, sibe silokhu sinxusa ubunene bakho, ukuze uthi njengoba ulalela izicelo zalabo abakunxusayo, ungabashiyi nanini, kodwa ubalungisele umvuzo wakwelisayo. Nkulunkulu wena ongavumi ukuba umuntu othemba kuwe ehlelwe usizo oludlulele, kodwa ulalela izicelo zakhe. Ngomusa siyabonga ngokuba ukuvumile ucela kwethu nokulangazela kwethu, futhi siyakuncingisisa ukuba uvume ukusivikela njalo kuko konke okubi, ngaye uKristu inkosi yethu. Amen. Yehlani